Ngesikhathi kulalelwe isicelo sebheyili sabasolwa abahlanu, umsolwa uSicelo Mbulawa wethule ubufakazi ngaphambi kwenkantolo ngencwadi efungelwe nefundwe ngummeli wakhe. Laba basolwa ngamacala okubulala eNyuvesi iForth Hare, okubalwa kuwo ukubulawa kukanogada we-Vice Chancellor uMboneli Vesele kanye nesisebenzi uPetrus Ruthi. Umbulawa ukhale ngokuthi selokhu agcinwa esitokisini ubeshaywa futhi ehlukunyezwa. Worship, the after effects of his assault and torture, they are now becoming quite severe, and as a result, worship, he is now urinating blood. Efaka isicelo sebheyili umsolwa wesine umthobisi Khanyile naye ngencwadi efungelwe uthe yena ungumuntu ongahluphi futhi okwaziyo ukuphilisana nabanye emphakathini. Nama relationships are right, ahambisana kahle nabantu, akunamuntu engimbambe ngalutho nemuntu engimzonde ngalutho, futhi akubonakala ukuthi mina ngenza ngawuphina icala uma inkosi yenkantolo ingangidedela ngibe ngaphandle yebheyili. Ebuzwa ukuthi uyamazi yini umsolwa wokuqala nowesithathu kuleli cala, uphikile walala ngomhlane wathi akaze ababone ngisho nakwamadala eJudeni. Hayi andibazi. You've never met. Awukazi uhlangana nabo ngaphambili. Leli cala liyaqhubeka kanti umbiko usihle Dlamini wezindaba zeSABC.